Ngiyamkhumbula. Ngangithi ngiyaphupha. Ngizitshela ukuthi ngilele ngisazovuka. Ngathi ngithi amehlo ngiyawavula waqala lo muntu wahuba ngezwi elimtoti engishushushuzela ethi thula sana lwami musa ukuvuka. Ngiyamkhumbula umama ekhuluma. Ngiyamkhumbula umama ekhuluma ethi mntanami ngezinsuku zingaki impilo yami izogotshelwa ngikufa. Ukugula okusegazini kuyangijuqa. Ngiyamkhumbula eguqile ehuba inkosi eyibuza ethi Jehova ngani ungangithwesanga iziqu zobunyumba buka manje umntanami angeke ngisakwazi ukumbuka ekhula. Ngiyamkhumbula umama ekhuluma ebalisa ethi akusenamuntu ofisa ukungibambisa lo mthwalo uyangisinda akekho ozongithwalisa. Akade bengithandazisa sebeyangidingisa bangiphendula inhlekisa ehla Jehova uzongipholisa nazi izithandwa zami sezingikhalisa. Ngiyamkhumbula umama ekhuluma nangesikhathi amagama esewabala ethi mnta na mi ngi ya ku tha nda. Ngamoyizela mina ngithi uyadlala angani lokho ayekwenza njalo uma sesilala. Waqala wangibamba ngesandla wakhala ngathi ngiyakhala mama uyangilimaza isandla sathamba wavele wahamba. Ngiyamkhumbula umama sesimngcwaba. Siphelele ekhaya ekhona nobaba. Ngezikhathi zehora leshumi inkonzo yaqala. Basukuma bafakaza kade bemthanda. Besho duduzekani mndeni alwehlanga lungehlanga. Umlothe emlotheni, uthuli othulini, umoya emoyeni ngiyakhumbula umama sesimshiye emathuneni. Ngaqala ngabuza ubunzima basemhlabeni sengingasekho esidlekeni angani umama ubengivikela nasemevini noma sengihambe ebumnyameni kufikeka kanzima ekukhanyeni angani akasekho umama ozongihlebela endleleni athi qina khehla lami sesiyafika empumelelweni. Ngiyamkhumbula umama ekhuluma. Ngiyabonga.